Thokozani bogogo, thokozani makhehla bogogo namakhehla. Ngiyahamba-ke manje-ke ngiyongena ngaphakathi la esigodlweni. Ngisayolapha abantu. uLesihlanu namhlanje abantu bafikile ngiyezwa kuthiwa khona abantu asebengilindile ngaphakathi. Ngiyengithande-ke mina ukuthi-ke njengamanje-ke njengoba sengiqale le vlog le kube ukuthi abantu babone yonke into engiyenza into detail. So mengicaptureisha la ngaphakathi ngizoyenza sure ukuthi akuveli abantu ngoba phela lento esiyenzayo yokulapha abantu ibucayi, and futhi ngingaze ngibalekele nabantu bathi hayi thina siyashuthwa lapha. So siyenza ngendlela ecokeme, siyenza ngendlela ebalekile ukuthi abantu bangaveli, kodwa at the same time umsebenzi wobaba mkhulu usuveze ukuze uzokwazi ukuthi usabalale, abantu bakwazi ukuthi beze bazothola ukusizakala. Yes, kudala zazingekho indaba zokushutha nayo yonke leyo nto leyo, kodwa kube zazikhona izinto zokushuthwa nezinto amakhamera nayo yonke lento. Ngiyacabanga ukuthi abantu babezoshuthwa, kushuthwe nje kuvezwe wonke umsebenzi ngoba ngenxa yokuthi njengamanje i-technology isikhona. So siyayisebenzisa i-technology, izinto eziningi niyibona ngamafoni. So nathi sicabanga amacebo nathi ezinyanga ukuthi singakufihli ngoba esikhathini esiningi iChristianity nayo ifihlwa bokhona amakhehla. Abantu bayarecord emasontweni, barecord ukutshengisa ukuthi-ke uNkulunkulu upraiswa kanjani. So uNkulunkulu uhleli nasey'nkambini bokhona amakhehla. uNkulunkulu uhleli nasey'nkambini. Angisiboni isidingo sokuthi kuze kufihlwe umsebenzi wabantu abamnyama bese emva lokho-ke kuvezwe okunye nokunye. So engizokusho njengamanje ngicela ukuthi ningilandela, sengiyahamba manje ngaphakathi ngiyolapha. So bokhona amakhehla ngicela nje ukusho into eyodwa-ke, thokozani. So ngiyethande ukuthi-ke mesize ngena la ngaphakathi siqale ngomkhuleko. Into engenza ukuthi ngiqale ngomkhuleko kwethu ngoba angikaze ngazibona ngingafika kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyena umdali wezinto zonke, uyena naye futhi onginezile namandla lawo ukuthi ekugcineni ngikwazi ukuthi ngifinyelele ukuthi kuthini impilo zabantu zihloniphe. So into engifuna ukuyenza kwakwethu, ngifuna ukuthi mengingena la ngaphakathi, before ngingene ngiqale ngicele kwidala zenu, ngicele naNkulunkulu ukuthi angivulele indlela ngoba njengamanje niyambona ngumfana omncane nami ngiyathandela ukuphila, kodwa ngiyazi ukuthi ngesinye isikhathi menidonsa iy'dala zenu zasondela eduze kwami, sakwazi ukuthi yisebenzisane kanye nezami. Yonke into izoqala ivuleleke kube ukuthi ngiyabona ukuthi kahle kahle kuyaphileka la ekhaya and ngiyakwazi ukuthi ngithole ukulapheka. So bengisacela nje ukuthi wonke umuntu akhuleke, sicele nje umdali, sicele nakwiy'dala zethu, kakhulukazi menizobiza iy'dala zakomalume. Iy'dala zakomalume, isizathu ukuthi ngisho kanjani, ungaya noma iyiphi inyanga uyohlola umthandazi noma umprofethi, uyohlola bazokutshela ukuthi iy'dala ey'hamba nomuntu ngaso sonke isikhathi phambili iy'dala zakomalume. Ingenxa indaba yaleyo nto ingobani? Ingoba iy'dala zakomalume before nje uzuze uphume esiswini sikamama wakho ukhulele bengakaboni ngisho nabazali, babona yena kuqala ukuthi usekhulele. Iy'dala siyambona ukuthi nangu usekhulele, sekuyaziwa ukuthi kuzoba khona ingane yentombazane noma kuzoba khona ingane yomfana. So emva kwalapho bese uyathathwa uhambe uyobikwa kababa wakho. So into eyenza ukuthi iy'dala zihlezi zihamba phambili zakomalume ingenxa yokuthi izona ezikwamukela kuqala. So ufuna ukubike kuzona, uzicele ukuthi cela nizivulele indlela, cela futhi ukuthi zikwazi ukwamukela ezaboyise ukuze kungeke kube khona umbambo. And then uzobona uma usungene lapha ngaphakathi yonke into izobe isiqala-ke iba lula. So ngisacela nje ukuthi sibambe umkhuleko bese-ke emva lokho-ke ngizofaka-ke owokuqala ozongena ephambili bese kulandela nalaba abanye abazochaba. Cela sikhuleke. uNkulunkulu engcwele simahle sezulu, Nkosi yamakhosi nonamandla ngadlwele, izingilosi yokulunga simahle sezulu, izingilosi yokukhanya naba abantwana bakho Nkosi enamandla sebesondelile Nkosi. Cela Nkosi ukuthi uveze Nkosi ubukhulu bakho Nkosi, uveze umvuzo wakho, ususe Nkosi ubumnyama Nkosi empilweni zabo simahle sezulu, ubambathise Nkosi nempumelelo Nkosi enamandla, usondeze Nkosi iy'dalwa zabo simahle sezulu, ukwazi Nkosi ukuthi Nkosi enamandla zibabeke ey'chumeni zempumelelo. Themba wena mihla namalanga simakade ngoba ngiyawubona umsebenzi wakho Nkosi kimina simahle sezulu. Cela Nkosi ukuthi ubahlephulele Nkosi ikusasa Nkosi engcwele simahle sezulu, kuba wena Nkosi obahambela phambili ngaso sonke isikhathi, akukhanye Nkosi enamandla ey'mpilweni zabo. Cela Nkosi ukuthi ngaso sonke isikhathi mesifuqa Nkosi sikhothamela wena simahle sezulu, kuba wena Nkosi usibeka Nkosi ey'hlalweni zobukhosi, sihlala la emhlabeni singegama elingahlula lutho-ke iba nathi-ke manje Nkosi enamandla kusibeke phakathi. Awethu osezulwini, bangcwelise igama lakho, umbuso wakho mawufike, uthando wakho manje emhlabeni njengoba ezulwini.
siphila mhla isikwa sethu imihla ngemihla. Sithathelela amacala injobana sibathethelela abanamacala kithi. Ungasingenisa emlingweni kodwa usilise okubi. Ngoba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze ube phakade. Amen. Cela ukuthi usondele khophi wena endlini.